Sanibonani ke ubongiwe Indlovukazi ngiza nendaba wona uzanani nendlebe. Lona ke umamgobhozi wenu wodumo oniphathela zona zishisa on my YouTube channel. Please don't forget to subscribe, like and comment. Siyaqhubeka ke story sigcineke uMantombela ephendulana nomamezala wakhe baphendulane until uGwija elokhem challenge ukuthi I think you are very insensitive and also sizomthola umntwana isikhathi mase right kodwa kwamanje angeke nikwazi ukuthi enene nisiphoqa ukuthi sithole umntwana. I'm still grieving the loss of my child and wena ngala uyangipressurize ukuthi ngithole umntwana. Akhale ke uMantombela mangakhala uMantombela uGwija stands up and like I think what you're doing is wrong. Kunabantu la sinama guest buka kukhona uma wakhe and wena ubhizi ukhuluma ngengane. Ingane uNkulunkulu masefuna ukusinika yona uzosinika yona akuyona into esingalwa sihlale phansi silwe ngayo manje. Asukuma uMantombela hamba ekamereni. Uma kaMantombela amlandela uMantombela na ekamereni nathi mntanami it's going to be okay. uNkulunkulu uzokubusisa ngomntwana. Take as much time as you need ukuthi udlule kulesimo odlula kusona. Ungavumeli umamezala wakho ukuthi akwenze ufeel engathi ufuna upressurize ukuthi ube nomntwana. Uzomthola umntwana but nje ungavumeli ukuthi umamezala wakho akustress kangaka mntanami. You know, amqiniseke. uGwija ngala is fighting noma wakho ukuthi what you did was wrong. Like usuku awukhethanga ngisho usuku oluhle lokuthi ukhulume noMantombela. Ukhetha usuku la sihosta khona sivakashelwa abantu phambi kwabantu uzomenza feel ngathi akayena umuntu osifazane oqotho just because akanazi ingane. Umenza feel ngathi akayena umama just because akanabo abantwana abazukulu wena uzobaphatha ekubeni kunabazukulu asebeshonile. Abesethi uMakaGwija athi ngiyakuzwa lokho mfana wami angiphikisana nalokho hayi ukuthi angimdabukile umakoti ukuthi enene ushonelwa abantwana kodwa isikhathi siyahamba kumele kube khona abantu abazokwazi ukuthi bakhulise isibongo sala ekhaya and wena kuphela umfana okhona la ekhaya. If wena ungabatholi abantwana isibongo sala ekhaya sizokhula kanjani mfana wami ngoba uyihlakasekho. Athi and then but the timing isikhathi yonke lento yenza ngaso ayikho right. Ngiyasho nje ukuthi kunabantu asuke uma kaMantombela akhuze uGwija Thai ungamthethisa uma wakho zamanje ukuthi ukukhuluma nilalelane nibone ukuthi nenze njani. Bese kuyehla kancane bese ecela uGwija ukuthi uma wakhe ucela ahambe manje sekuyisikhathi sokuthi bagoduke. Uma wakhe kwade uyangixoxa emzini wakho ufuna ngihambe mina ngiyangixoxa so abese bemizingane yakhe Ntombi asambeni uyangixoxa umfowenu la uthi angihambe la emzini wakhe athi no it's kusho uGwija athi it's not like that Nkosi yami ngizama ukuthi ngehlisa umsindo uyabona manje nonkosikazi wami uyakhala so izinto zonke azihambe kahle ngizama ukuthi ngehlisa ulaka ngiyacela please ngicela nihambe sizophinde sibuye sizilungise lezi zinto lezi. Agqiqizeke uma wakhe athathe isikhwama sakhe benontombi kuhanjwe kanye nogeli lo oklina ngoba ugeli ukhona phela lo basizayo kuhanjwe. Mabahamba endleleni uyahamba uMantombela not uMantombela uMakaGwija uyacomplaina kakhulu konje uyacomplaina kakhulu uyasho ukuthi enene indodana yakhe ayiboni ukuthi yena uzama ukuvusa umuzi wakhe ayiboni ukuthi enene uzama ukuthi kube khona indlalifa ezoba khona ezokwazi ukuthi kufuneka abe nezingane. Mabaqhubeka ngalendlela vele sebebadala manje na yena una 38. If beqhubeka ngalendlela kuzogcina ngempela kusho ukuthi izingane zingekho and ushade futhi esemdala kakhulu. Uthi so manje kuzomela athola abantwana and manje mangithi ngiyazama ukuyikhuluma lento mina uyalwa uyasixoxa emzini wakhe. Ngizomlungisa ke mina ngizomenza ukuthi azagcina eyibonile lento ngalendlela mina engiyibona ngayo. Ukhuluma nontombi untombi athi ukhuluma ngani like uzomenza kanjani ubhuti ngoba uyambona ukuthi ubhuti akwamanje uyasho ukuthi akekho right like asimnikeni isikhathi mhlawumbe uzoba right. Athi cha angeke sikwazi ukumnika isikhathi abesethi yena uzomlungisa uzobona. Ahambe baye ekhaya liphela isonto kuthulekile uMakaGwija kamfonela uGwija noGwija kamfonela uma wakhe kuthe kusuka lapho after 2 weeks abese yafona uMakaGwija
abesethi mntanami ngizocela uze la ekhaya kukhona into ekufuneka sixoxe sizama ukuthi silungise lokuxabana kwethu ngoba akukho right. Hayi akafoni ngoba efone ufona ngoba usemaqhingeni lo mama lo last week kuzoba ile sonto lesibili njengoba betheni enganeni yakhe kuntombi ngizomkhombisa ukuthi ngubani mina lo mama uhambile wahamba naye indodakazi le bahamba baya kwenye section mabahamba benye section bahlangana nomngani kaGwija abo efunda noGwija esikoleni so mabahlangana nomngani kaGwija babingelela hawu sawubona mani njani hayi siyaphila abese yabuza uma kaGwija ukuthi hawu mntanami uyawazi umuzi wakasibiya onobaba nje ekuthuya lapha abesethi enene ngiyawazi macha ulapha nje maniqhubeka nje nihamba niqhubeka nishona le nizobona abesethi hayi kulungile mntanami ngiyabonga abese yabuza ukuthi hawu uGwija uphathi hayi usemzini wakhe nonkosikazi wakhe cha mina ngisaphuthuma nje kusafuna ngilungisa izinto zasekhaya kukhona izinto ezingahambi kahle kanti uma kaGwija uye enyangeni ufuna ukuyofuna imithi enyangeni makafika enyangeni inyanga is the same nyanga le eya nikuGwija umuthi wokuthi bakwazi ukuthi bathole umntwana ahamba uya kulo nyanga makafika kulo nyanga uyasho ukuthi enene hayi cha afika aqamba amanga ahlale phansi athi hayi baba sifikile lana nondodakazi nje obumbona ngihambe naye nje umuntu wakhe uyamchithela uthanda amantombazane manje baba besacela ukuthi ngoba ingane yami angisafuni ukuthi idlala abafana ngiyacela ukuthi usitholele umuthi ukuthi sikwazi ukuthi sidlise umkhwenyana uthi nyanga ingahesitate ngoba iyabazi phela iyazi undodana wakhona iyazi ukuthi hayi cha kusho ukuthi ngeke badlise nje noma ubani nangempela ithi hayi inyanga okay kulungile ma abese ephinda futhi aqamba amanga uma kaGwija athi enene manje kunentombazane emhluphe kakhulu lana umntanami ebusy emshaya ngeichitho emenza konke manje ngibe ngifuna nami ukuthi ungiphe umuthi wesichitho ukuze ngishaye le ntombazane lena ngiphindisele isichitho kuyona inyanga futhi ngoba ayisona phela isangoma ihloli ayiboni ukuthi yenziwe islima igoqa imithi ibanike bakhiphe leyo mali baphume sebebonga ngoba umuthi kuthiwa ubongwake baphume sebekhokhoba bahambe mabahamba bagoduke baye ekhaya yilana ke uma kaGwija esefonela uGwija ethi mntanami kufuneka sizolungisa izinto nangempela uGwija asho ukuthi sizofika nonkosikazi wami athi uma kaGwija kunankinga ungeza naye umakoti but uzani ngiyafuna ukuthi silungise izinto mabafika ke uGwija bafike ngempela ba drive uGwija ngeweekend bafike kuma wakhe mabafika bayafika uma wakhe uhleli nodadewabo kumnandi nje kudlala umusic kuclean endlini nje kuyaphekwa kunukudla kumnandi nje kwaGwija uGwija uthanda amadombolo uma wakhe emazi ukuthi uthanda amadombolo nenyama yenkukhu so uphekile ke uma kaGwija bese behlala phansi ke bexoxa kasho ukuthi ayike mntanami ngiyaxolisa ukuthi enene ngafike ngalo ngamosha ubumnandi sibe sihleli nabantu beyihambi lento engayenza yaba yiphutha abese yasho ukuthi Gwija ayichama ngiyakuzwa ngoba uGwija umuntu onayo ongakuthanda ukukhuluma wathi hayi ma ngiyakuzwa cha kwaba yiphutha ngempela kodwa ke ngoba usuyaxolisa abese yaxolisa ke nakumakoti uthe suka lapho wabese yamemeza Ntombi kuyalunga yini lapho ukudla hayi untombi abesethi ma kuyalunga ukudla but ungicela uze wena ngala uzozama ukuphaka ngoba uyazi ukuthi wena upheke kanjani hayi nangempela uMantombela gwiqiqi uyasukuma thwecu esofeni ahambe uya kuphi uye ekamereni lakhe instead of aye kitchen uye ekamereni lakhe asuke ekamereni bese yaphuma uphuma nalomuthi usawuphethe lo muthi lo wokudlisa ingane yakhe uMantombela ufuna ukudlisa uGwija okay aphume sewuphethe lo muthi makaphuma uphethe but abawuboni wona ufihlile la ephinifini ahamba ekitchen makafika ekitchen atshela untombi ukuthi Ntombi amtshela ukuthi okay manje ukuphi ukudla akuphakela uGwija abese yathatha avuvuzele abese thatha iaromate yabo iaromate le engathi brownish athatha avuvuzele yona ngaphezulu ukuze kube ngathi iaromate afake nje mixa wenzela ingane yakhe ngale abesethi Ntombi ihambisela ubhuti wakho nomakoti ukudla ngalesikhathi ehambisa iplate
not iplate kahle kahle ibowl enamadombolo nenyama yenkukhu ivele aqhuzuke untombi iwibowl phahlazeke phansi. Right? Siyaqhubeka. Phahla ke yani iplate. Ibowl lenokudla. Iphahla ke abuza ukuthi enene hayibo uMakaguja kwenzakalani lapho? Asho ukuthi hayi mangiqhuzukile kwawukudla kwachitheka phansi. Asukume uMantombela azama ukuthi asize untombi baqoqe plate abesethi alunguze uMakaguja athi hayi makoti ungahlala phansi ukukhululeka uzoqoqa nje udadewenu lo abese ehamba yochitha usule nalapho phansi usule. Abese maqedile bese ke untombi ahambe aye ekitchen aphindele kuma wakhe ngoba useyazi phela ukuthi ufambulile. Makafika ekitchen uma wakhe umhlaba ngenja yehlo ukuthi and then wena why uchitha uwisa ukudla but akakwazi ukukhuluma ngoba makakhuluma kuzozwakala edining room. Luckily unkosikazi ndini lo unawo umuthi osele. Abese ethatha ibowl enye amenzele futhi ugwija awufaka umuthi. Mawufaka umuthi alihambisa iplate selihanjiswa yena akathi hayi ngizolihambisa mina untombi aphathele kamakoti. Makoti akahliswa ngakhe. Athathele kamakoti untombi uMakaguja aphathele ke indodana yakhe alihambisa athi hayi naku ukudla mfana wami kushuthi angazi nje mhlawumbe uyihlo nje eshonile nje mhlambe bekudla yena nje bachithekele le plate nje. Umfazi okhohlakele. Wazokhohlakala uMakaguja. Uthi kudla idlozi idliso. Okay, uthi ke abese yaqala kuGuja uyadla kumnandi ukudla kama wakhe phela uGuja uyakuthanda ukudla kama kuma wakhe phela of course. Adle uGuja aliqede iplate. Nangala umakoti uyadla uyaqeda iplate baxoxe kuze kushaya isikhathi ke bese yasho ukuthi hayi ma sesiyahamba ngoba kumele nami ngiyolungisa izinto ngoba semsebenzini ngomsombuluko. Nangampela avaleliseke bajabule usho sebelungisile ke sebe right sebe umndeni noGuja uyajabula ukuthi hayi cha grand uma wakhe use right. On their way bayahamba yena baya driver bahlangana nalomfana lo wahlangana noMakaguja bahlangana naye estopini. Hawu Guja sawubona mfowethu. Aphendula uGuja sho mfethu njani? Athi ngiyaphila. Hayibo yazi ngiyajabula ngibona wena namhlanje wakutshela inuma wakho ukuthi ngahlangana naye lapha ngasendaweni ethile asho le location yaka yenyanga. Athi nibabe yakababu uSibiya mina mabe yakhona mina ngase ngiyabuza ukuthi wena unjani nje umfana wavela dalula yonke into umfana akazi ukuthi enene udalula inkinga ke manje uqala ukukhula. uGuja athi hayi wachaza wambandaza ngoba manje akazi ukuthi uzothini phela. Abese eyasho ukuthi hayi I hope le nkinga eninayo lapho kini yagcina ilungile ngoba wakho athi hayi kunenkinga ezinkulu nje uxakekile nje so uzama ukulungisa izinto zomndeni wakwakhe. uGuja hayi kwalunga mfowethu siyabonga kakhulu hayi bahambe. uGuja ahlale la emotweni as a driver udla amathamba engqondo ukuthi and then uma nodadewethu kade beyindaweni ukuthi bathi bafuna ukulungisa inkinga zomndeni athule aqhubeka drive ngalesikhathi drive lokhu uyacabanga ukuthi phela yikho into engahambisa uma imuse kulo wamuzi and ayikho kuma wakhe into amtshele yona ukuthi enene iyenzeke ekhaya eyinkinga. uGuja athi makafika ekhaya aphinda ahlale phansi ayicabange lento uMantombela ngalesikhathi esabhizi senza izinto endlini nje ukuthi ba prepare ukulala. Ayicabange lento ukuthi uma uhambile waya kubaba uSibanibani and angimazi ukuthi ubeyokwenzani. Kodwa lento kama isuspicious. Ahlale balale kusengakusasa makusa ngakusasa aphinde futhi uGuja ayimphathi kahle ukuthi kunento umcabango ohlele ekhanda lakhe uyamstress ukuthi and then ngabe kwenzekalani.
athi ngomsombuluko ahambe aye emsebenzini abesedlula kulo wababa lo wayebanikile umuthi wokulukhuza izingane. Abese ethi enene hayi cha ngidlula lana nami nginenkinga lana unkosikazi wami manje abantwana silokhu sizama akabatholi wami uthi usinike wona imbiza usuphelile. Athi usuphelile athi hayi ngizokunika omunye mntanami noma wakho kade efikile lana unyanga siyaxoxa udade wenu la uhlushwa indoda so wafuna umuthi ukuthi ngidlise indoda le kadade wenu eyimfana wami abafana bayahlupha wena umfana oqotho ngoba unkosikazi wakho wena uthanda unkosikazi wakho kuphela abafana nje banamhlanje ayabekho qotho impela ngoba nangu umyeni kadade wenu uyahlupha. Ugwija ahlahla amehlo angafuni ukukhombisa inyanga ukuthi and then ukhuluma ngani ubaba athi hey uyahlupha yena uSibari wabanika umuthi wani ngempela kahle kahle inyanga iyaqhulula hayi uma wakho phela wafuna umuthi wedliso waqede lapho ufuna umuthi wesichitho ngoba bafuna ukushala intombazane bangisana nodade wenu ngesichitho. Ugwija shokheke athi hayi sithemba udadewethu kodwa usengaze enza izinto ezizobumnyama kungcono ukuthi wamdlisa kuphela umkhwenyana kodwa usengaze enza izinto zobumnyama zesichitho akhulume nje athi hayi kulungile kodwa ke makasizakele umntakama into ebalekile ngiyabonga bese emnika imbiza khokho Ugwija ahambe. Ugwija bengazange uzofuna imbiza. Ugwija bezofuna ukwazi ukuthi uma wakhe bezokwenzani la nangempela ahlanganise u1 and 2 emotweni esegodo uyankosikazi wakhe hlanganisa ukuthi enene lapha ya endlini ngesikhathi bemphakela ukudla kwabaphansi so uyazi ukuthi enene uma umuntu ezama ukudlisa ukudla iplate livele liphahla ke phansi usuku umuntu ezama ukudlisa makuphahla ke iplate lokudla. Hlanganisa Ugwija athi nomuthi wesichitho athi Ugwija awuthi ngime kancane ahambe aye endaweni la before ajike endleleni la instead of agoduke ahamba endaweni la kudayisa khona amakhambi esintu. Makahamba ayakudayisa amakhambi esintu ngoba phela ngeke asakwazi ukufuna umuthi enyangeni wokukhipha isichitho ususpicious. Abese yahamba ayofuna la khona amakhambi esintu afika ayothenga imithi afika asho nje komunye umama ukuthi hayi cha ngicela mama uGumede ungidayisele ngifuna imithi yokuthi ngikhiphe isichitho lapha emsebenzini kukhona umuntu ongishaya ngesichitho. Hayi nangempela umama uGumede udayisa imithi awalazise amqoqela athi hayi lo mntanami uzokusiza impela nje uhambe ufike uqume ngawo. Nangempela uGwija kodwa ekhaya akamtsheli unkosikazi wakhe ukuthi kukhona okushaya ntungwana la isichitho phela kusho ukuthi uma wakhe usesenzile wasala wasenza ngalobo busuku lobo leso sichitho so asikaka manifest isichitho kusho ukuthi manje uGwija yena useyashinqoba ngoba izinto zakhe ziyamtshela ukuthi khona into engekho right ngoba uyamazi uma wakhe ukuthi uma wakhe akayena umuntu oshesha xole kodwa gwiqiqe uvele wabafonela wathi hayi akulungisa izinto kwashamananga nanga and uyamazi uma wakhe ukuthi maka kwimishini ethile uba kwimishini ethile. Afika uGwija atshela unkosikazi wakhe ukuthi hayi mfazi wami ngoba ake sisebenze nanga umuthi siqume ake sisebenze nanga umuthi usiqume sibone ukuthi senze njani sizame nje ukuthi sikhathazise nje sizobona nangu nomuthi ukuthi siphinde futhi mhlambe sizame mawusuredi ukuthi uthole umntwana. Abese baqume baphalaze lo muthi lo ukwazi ukukhipha isichitho ukwazi ukukhipha idlisi ukwazi ukukhipha konke agqume bamagquma aphinde uGwija ngoba manje usehlanganisile ukuthi uma wakho umdlisi laphinda phindile kumama uGumede athi hayi ngicela ungiphe imbiza ma yokuthi ngikwazi ukuthi ngikhiphe idliso ngiyasola ukuthi khona umuntu owangidlisa uthi ahleke umama uGumede athi hayi anifuni ukudliswa uyazi xoxela nje amnike ngakusasa aphindele ekhaya lokho uphuze uGwija lo muthi uphuza lo muthi uGwija. Ugwija ke because wengeka kwazi ukutshela uma wakhe ukuthi enene uma wakhe ngathi usebenzisa imithi emibi and wesola nokuthi mhlambe lo muthi unikiwe unkosikazi wakhe so njalo makenza itiye wethi phohlo imbiza abese phuzisa unkosikazi wakhe amenzela itiye amnike kanti usifake nale yambiza yokukhipha izidliso just in case unkosikazi wakhe unedliso. Bagqume baphalaze baphuza imbiza bagqume baphalaze uphele u7 days kuthi makuphela u7 days afone
udadewabo uyafona uthi webhuti uma akaguli umilwe yinduna isichitho uthi umilwe yinduna ebusweni angazi ukuthi yini uphethwe yini. Ziyamkhalela. Guju uyamthanda unkosikazi wakhe. Uguju uyamthanda unkosikazi wakhe. Amphuzise leli tiye uyezwa ngathi sesithola ikhola ukuthi uma wakhe uvele wamilwa izinto ebusweni, wamilwa izinto engathi manje unesikhumba seselesele uqubukile unako konke nje ungacabanga. Abese uGwija yaphuthuma ekhaya, makafika ekhaya nangempela uyamfica uma wakhe umile izinto nje amaqhuqhuve ngathi aphuma amanzi. Abese ethi ma yini kwenzekeleni, athi hayi mntana mangazi nje ngivele ngamilwa ilento ebusweni yavele yangimila nje ngavuke nje senginayo. uGwija ahlanganise futhi abone ukuthi isichitho sikaMasi siphindela kuyena, kusho ukuthi uma wakhe bese sisenzile isichitho. Asuke uGwija athi awufuni yini sihambe siye kubaba uSibanibani siyofuna umuthi ukuthi ulaphe leso sichitho. Nangempela asuke lapho uGwija ashaya imoto aye kulo baba lo. Athi lo baba, hayi wasuba nje kwenzekalani manje nambuze lo baba. Athi hayi angazi nami ukuthi kwenzekalani. Wathi kodwa lezi nduna nazo ngathi ilo muthi wesichitho engikunike wona. Uma kaGwija abakaze because akafuni ukuthi indodana yakhe yazi ukuthi unikwe umuthi wesichitho, abakaze ukuthi, and then abesethi hawu ubuye ngathi iwona, kusho ukuthi lo muntu lo kade umsebenzisela lo muthi ubuyiselile. So ngizokunika umuthi wokuthi ugeze uyihlambulule uphinde uphindisele kuyena lento ayenzayo. Kusho ukuthi le ntombazane iyahlupha. Abese uGwija bukuma wakhe athi ma ufuna umuthi ukuthi uphindisele izinto ezimbi kwabanye abantu. Hayi ungawuthatha umuthi ukuthi ugqume la ukuphume lezi nduna lezi uyeke nje ukusebenzisa imithi emibi. Athi hayi phela mntanami yabo, athi nje thatha umuthi ukuthi ugqume ususe lezi zinto esebusweni kuphela. Uthe behamba ke sebegoduka on their way, abese yamtshela uGwija athi ma khonto ngifuna ukukhuluma nawe, uqale nini wena ma uthakatha? Athi hayibo kuthi ukhuluma ngani? Athi cha ma ngiyabuza ukuthi uqale nini ukuthakatha. Unanga ubaba kade esho phela ethweni lo muthi lo wawuzowulanda wena ususiqale nini ukusebenzisa imithi yechitho. Ambandaza uma wakhe ambandaza athi mina mntanami bengithi athi lo muthi obufunile wesichitho ubufuna ukusebenzisela bani ma? Ambandaze uma kaGwija athi ma ngiyabuza, athi hayi mntanami bengifuna ukusebenzisela udadewenu. Athi uyithatha phi indoda leyo ngoba siyathi kana indoda laphana wena waqamba amanga laphana. Ngiyile phela mina laphana after ngihlangane lo mfana lo enanihlangane naye, ngiyile laphana ngafika laphana ngabuza ukuthi kwenzakalani. Wangitshela lo baba ukuthi wena wawufikile uzofuna umuthi wesichitho nowedliso. Lela plate la wama laphana wawungifakela umuthi wokungidlisa yini? Ayikho lonto aphike aze afi. Mantombe ulokosana uma kaGwija athi ayikho lonto mntanami mina ngeke nje ngize ngikudlise. Athi pho ufunelani? Aphendula kweqamba manga athi ngangufunela udadewenu. Akamkholelwanga uGwija kodwa wathi for the sake of peace uyamiya kuma wakhe. Wathi mama uzophinda ungisebenzisela imithi ngiyongaye ekhaya uyongiswela for the rest of my life. Ngeke uphinde ungibone. And kusukela namhlanje ma kuzomela uaccept indlela mina engizokwenza ngayo izinto. If uMantombela abathola abantwana kulungile, akuyona inkinga yakho leyo, eyami naye. Thina sizozama ngalendlela esizama ngayo ukuthi sigcine sesimtholile umntwana, kodwa ngeke ngize ngithathe unkosikazi wesibili ukuze ngikwazi ukuthi ngithole enye ingane. Ngiyamthanda lo unkosikazi, ngimthanda ngempela ma. Le ngane yabantu iyanginakekela. Le ngane yabantu emsebenzini angihlushwa because iyona umphathi wami ngiphethe. Kuyimanje ukuthi nginomsebenzi ungihlele emsebenzini
iyona le yangane. Ziningi izinto eninazo la ekhaya because of unkosikazi wami. Mawumoshela umuzi wami angazi ukuthi ucabanga ukuthini. Ambuza athi ubaba yena ngathini umekeza ukuthi wenza lezi zinto ozenzayo ma. Uma wakadabukisa athi mfana wami bengithi ngiyazama ngiyaxolisa khehla bengithi ngiyazama nami bengizama ukuthi enene ngimisa umuzi wengane yami. Athi hayi siyeke ma siyeke ngempela. Ahambe kayo umdrop ekhaya makamdrop ekhaya nangampela kathi usebenzise lezi zinto lezi usuke lento egcwele ebusweni bakho usebenzise uqede uthathe leyo mithi leyo wayithatha enyangeni uyilahlelele kude ma ngoba ngiyakutshela ngeke ngiphinde ngize ekhaya if uqhubeka ngalendlela and if uyaqhubeka uhlukumeza unkosikazi wami kusho ukuthi ngeke ngiphinde ngize ekhaya ngizokubona. Nangampela uMantombela Xolisa athi mntanami ngeke ngiphinde ngikwenze unkosi uMakagweja Xolisa athi ngeke ngiphinde ngikwenze lokho mntanami ngiyaxolisa kakhulu. Uthe sephuma emotweni aguqe lapha eduze kwesicapha sa driver aguqa athi mntanami ngiyaxolisa ngempela ngeke ngiphinde ngikwenza ngifuna ukulahlekela wena. Uma uGwija uyamthanda uGwija ngoba unezingane ezimbili kuphela. Uyazi ukuthi makulahlekela uGwija kusho ukuthi akasena indodana. Gwija goduke ayikhaya makafika ekhaya kube into afanayo. Angayitshela unkosikazi wakhe ukuthi uma wakho ungcolile ngoba naye usaba ukuthi unkosikazi wakhe uzomjaja acabanga ukuthi naye umuntu onjalo just because abantu bakuba banjalo. Baqhubeke bawuphuze lo muthi isisu lutho ukudlala. Baze unkosikazi uMantombela atshela uGwija ukuthi asihambeni sesibhedlela futhi siyobheka ukuthi what's going on. Masifika esibhedlela athola ukuthi uMantombela walimala esibelethweni. So isibeletho sakhe ngisho sibamba siyachitha ngoba ngesikhathi kukhishwa leza ingane ezu2 waba ne-injury ekhona esibelethweni. Bese udokotela yasuggest ukuthi abenze ilokhuzana ba fertilize iqanda bathatha isperm bafake eqandeni ngendlela ethile. Abese ethi ulokhuzana abese ethi sizohamba sekhaya udokotela makenza asho njalo siyocabanga about it nangampela abacabange isikhathi babuye then bazama ukwenza phinde futhi iqanda libhidlike phinde njalo noma umntwana esehleli phinde futhi sebeyaphuphuma manje abantwana basahlala up until uMantombela za decide ukuthi no yena ukhathela akasafuni ukuthi athola abantwana ngoba lento ukuthi bagcine benomntwana emzisi ubhlungu. Amtshela umyeni wakhe ukuthi myeni wami mawufuna ukuthi uthole umunye unkosikazi uzokwazi ukuthi akutholele abantwana because ngiyazi ukuthi nawe mhlawumbe uyayifuna ingane kulungile ngizohlala ngibe unkosikazi wakho but ungamthatha umunye unkosikazi uzokwazi ukuthi athole abantwana. Athi uGwija unotshe angifune unkosikazi mina ngangishilo nje wena unkosikazi wami ngiyakuthanda ebuhleni nasebubini. Abese ethi maybe mfazi wami ngiyazi ukuthi usiko lethu lesinta lisivumile lizosijaja mhlawumbe into ekufuneka siyenze kufuneka sithole isurrogate sikwazi ukuthi athathe iqanda lakho udokotela athathe la isperm sami ahlanganise kutholakala umntwana. Athi enene uMantombela that ajabule kusho ukuthi umyeni wakhe ukuthi at least he's open minded like ukuthi uyacabanga ukuthi okay khona ezinye indlela abangathola ngazo umntwana. And guess what, bahamba bayofuna isurrogate. It took a year to find someone that they love and they thought beka compatible nabo ngaleyo ndlela. Bahamba bayofuna isurrogate mabayithola isurrogate baqede lapho yaqala ke bafaka amaqanda bafaka isperm sabo umntwana wahlala ngempela. After ukuzama oGod bawahlala umntwana makahlala umntwana baqala ke bajabula ke bebeqala ke manje beprepare ingane azange babatshele abazali. Untombazana azange azasho kubo uMantombela azange azabatshela abazali bakhe kubo uGwija azange azamtshela uma wakhe ukuthi they are taking this route. Siyaqhubeka istory usa pregnant ke isurrogate yabo. So istory sikaGwija ne
On TikTok and Facebook, sino part 1, 2, 3, 4, 5, 6. But on YouTube, sino part 1, 2, 3. Because ku YouTube ngiyakwazi ukucompile ama episode awu 3 ngiwenze abe part A1. So part 1 waka YouTube unama episodes awu 3. Part 2 ku YouTube unama episode awu 3. So mawena ujahile ufuna ukusheshe usiqede lezi stories sikagwija nonkosikazi wakhe uMantombela, you need to ukuthi uphuthume lapha ku YouTube uhamba uyobheka ama episode because ama episode on YouTube they are longer. Okay, and also ningakhohlwa guys, please ningakhohlwa ukubuka ama advert nje, they are very important. So sigcinela siyazi manje la sigcine khona, sigcinela ugwija uba nesarogedi ababatshelanga kubo abashongo lutho. The only thing ayishilo ugwija etshela abazali bakhe nalo munye atshela abazali bakhe utheba pregnant akashonga ukuthi and then upregnant through isarogate, bathe nje ba pregnant and usasenyangene eziphansi kwaphela kanjalo. So umndeni wajabula ngala abatshelwanga kodwa ukuthi they are pregnant through a surrogate. So sizozwa ukuthi kuzokwenzeka kanjani as kubelethwa umntwana, as isikhathi sifika sokubeletha umntwana. I'm so excited. Please don't forget to subscribe on my YouTube channel, like, comment and share. Comment, it's very important for you to comment, and it's very important, please, to comment. Utshela abangani bakho nje utshele nabanye abantu, you know, nje ukuthi ukhona ubonke uNdlovukazi uMamkopozi wena uDumo, upresident weindaba ugcwele la ku YouTube na ku TikTok na ku Facebook. Nginethandani. I love you guys so much. Thank you so much. Thank you for following me and following my page. Thank you for following on Facebook and TikTok, and for subscribing on my YouTube channel. It's very important for me because especially ukuthi nibuka ama adverts hlobo ningakhohlwa ukubuka ama adverts yapho because imali ilapho. Ngiyacela ke ngisho ngayishiya ifone, yabona ngisho ngangivula mina ngitshela ungivulela ku TV uqeda uyiyeke ifone idlalele yodwa while uclean indlu lo ngikhuluma ku background angizukuba nankinga mina nje, yabona. Ngiyanthanda ke, and thank you to my loyal followers like who abasuke nami ku TikTok bangifollowa ku YouTube, ba subscribe ku YouTube, basuka ku YouTube baya ku Facebook. Ngiyanibonga kakhulu, ngithi nje izandla zidlula ikhanda. Ngiyabonga niqhubeke njalo and be supportive, and I appreciate you guys so much. Can't wait ukuthi sifike ku 100,000 subscribers on YouTube.